siyalimala lapho kodadewethu hey bawaqomile lamakwelekwele othi wani phela abashana sekhona abashana bethu manje kumele sihlale phansi izulu omnyama ngesichitha ingcubunga ukuthi sikuthini lokhu ngoba noma ngabe umshana wami uzalwa ikwelekwele alihambe ikwelekele sala umshana makumele kube njalo. We are sitting here with a situation where South African citizens are not getting employed and foreign nationals are being preferred over them. A workshop for all of you to get an understanding does not change that reality. My question is around intervention in decisively acting against this. It's there. It's a fact. That is illegal, what they are doing. There is no law in our country that encourages when a South African citizen is qualified that you give preference to a foreign national. There's no law that justifies that. Do you agree? Absolutely, Chair. So your posture should not be to consult. Your posture should be to direct them to say you are doing something illegal. Certainly, I don't deny that, but Exactly. we wanted to do even more. No. Start there. You can do more. There can be nothing more than giving South Africans jobs that they deserve. No, they're doing something illegal. And you know why they continue to do it? Because you have that posture. Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupport njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukucomment, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Kodwa namhlanje even acting HOD yakwaCocta, that's not Excascade, is a Zimbabwean. A division of revenue iranwa ama-Zimbabweans. I-public works is run ama-Zimbabweans. Mina, I was in Zimbabwe. I studied in Zimbabwe. Every 3 months bekufika iveni izongilanda ngiyokwenziwa i-TB test. Ngoba ngibukeka njenge-risk njengomuntu oqhamuka la. Even nabantu ababese-exile bazokutshela ukuthi babe ney'nkambi kwangewona uthela wayeka ungene yonke indawo. Basically indlela okwenzeka ngayo eSouth Africa kona ukuthi awekho ama-opportunities. ISouth Africa ifuna ukuplaya ugode e-Africa ama-corrupt government e-Africa outsourcing ama-economic problems e-South Africa. Bese thina samukela labo bantu bese si-sideline abantu bethu. Ayikho into wrong nokuthi uthathe umuntu one-scarce skill ngoba singekho leso skill. Kodwa uma ubheka izinto ezenzekayo eSouth Africa, i-reality eyokuthi ama-South African natives are being shortchanged, and that is the narrative as some we push, and that is why we want our own unemployed graduates ukuthi abe khona ngoba i-South Africa should be having i-data fanele kibe ne-bank yama-skills. Video qeda kuyibona yangomhla ka-16 kuJanuary 2026 lapho othisha abaqualified base South Africa
abavele bakhetha ukuyohlala ngaphandle kwakwa-Department of Education ngoba bekhala ukuthi abaqashiwe. Lento bayenze mhlampe iviki noma amaviki amabili kuze kwafika uNgizwe Mchunu kubo wathi naye uzozama ukubalekelela ngoba uhulumeni wethu ukhombisa ukungabakhathaleli. Ngiyibukile-ke le nto angizange ngisibone isidingo sokureporta ngayo ngoba yinto esiyaziyo vele ukuthi othisha bakhona ba-qualified kodwa bahlele emakhaya. Ngonyaka ophelele ngawo uJanuwari futhi ngake ngabona odokotela. UDr Aaron Motsoaledi wavela wathi cha, beyona odokotela bayabadinga futhi odokotela bayashoda. Zikhona iy'ndawo zasemakhaya nezinye zasemalokishini ezingenawo udokotela ofika mhlampe kanye ngeviki noma kabili kodwa abanayo imali yokubakhokhela. Sikhulumile ngeviki eliphelile ukuthi ama-minister nekhabhinethi lonke elikhona manje le-GNU lispende 3.8 billion noma lispenda 3.8 billion rand ngonyaka ekukhokheleni for i-security yabo kodwa abekho odokotela. Imali yokukhokhela odokotela ayikho. Ey'nsukwini ezedlule besikhuluma ngekhabhinethi ukuthi upresident uphinde wabakhuphulela ama-salaries wabo. Saze sathi kumnandi kulumeni ngoba kubheka ukuthi usebenzile noma usebenzanga. Akubuki ukuthi wenzeni. Uvele ukhushulelwe nje imali. Kunzima-ke uma kunje. Kungconywana lokhu esikuzwayo kunalokho ozokuzwa manje. Ngicela uzwe la. Uyabona-ke mayisivele yabankulu ivele ingabe isazekeka. Yabo nje mayisinkulu ivele ingabe isazekeka. Ngicela ubuke i-enrollment yama-foreigners kuma-public schools ase-South Africa. 250,000. These are children. 250,000. Iy'ngane lezi. Izingane nje. Asikakabali the number of foreigners we have la eSouth Africa. And asikakakhulumi ngokuthi amanye dangerous kangakanani njengoba la eSouth Africa. That's a story for another day. Iy'ngane zabo 250,000 obu-enrollile ngonyaka ka-2025 la eSouth Africa. Ngikhuluma basic education. Angikhulumi nge-tertiary education, ngikhuluma basic education. Now, nail in the coffin, 3,240 foreign educators abese South Africa. Now you're trying to tell me ukuthi this is a scarce skill. It's scarce skill in this. Why ama-educators ama-foreigner ese-South Africa now? So government now, government is employing ama-foreigner and overlooking. Few days ago, asikakakhuluma izinto ey'ningi, few days ago, kade kunothisha abahambe baya la ePietermaritzburg. Bekunothisha abahambe baya khona. Bazi basizwa ila khona abothisha. Bahambe baya kwi-Department of Education bayokhempa ngaphandle because they're asking for a job. But 3,240 educators from outside of the country, they are in South Africa and they are employed. Yazi ngitshene guys, the biggest enemy yethu la njengamanje into esengiyibuka is our government. Our government is the biggest enemy. Ngiyantshela. And if kuwukuthi solo siqhubeka solo siyikhuluma kanje on social media without showing anger yethu, angazi. There's no way, guys, there's no way uzothola izinto ezifana nalezi and think ukuthi they are okay. There's no way. There's no way.
we need to join Jacinta in the fight. We need to join Jacinta in the fight. This cannot happen, Bafethu. Under our nose. And under our watch, Gage Bafethu, Gage. If Kuguti they label us xenophobic, so be it. But this needs to be addressed. It's an issue that needs to be addressed. Article ibhalwe IOL ngolesihlanu. Angibanga namdlandla ngisho woklik ilink. Ngifuna ukuzwa ukuthi kuthiwani. Ngoba bese ngidumela ukuthi kunothisha bala eSouth Africa, qualified teachers aba unemployed bala eSouth Africa. Bakhetha ukuyokempa, ngikhombisile ivideo yabo yangosuku olulodwa, kuney'nsuku eziningi ezilandelanayo. Ngoba bahlala iviki noma amaviki amabili. Bebegcina baya kwa-Department of Education. Beyothi ngcono sihlale la ngaphandle nizobona nina nenze njani ngathi. Kodwa makuvela ama-stats ukuthi 3,240 yothisha. 3,240 yothisha are foreign nationals. Kuyadumaza. Dumaza ngempela. Angazi nokuthi ngithini. Kodwa nje ngingakusho, donke yenzeka ngoba siyathanda. Labantu labalapha eParliament yithi sibavotela. Bahlukene kabili abantu. Inkinga esinazo sinenkinga zabantu ababili. Sinenkinga yabantu abangavoti. Ngoba ukungenza i-decision nakho kukwenza i-decision. Ngoba bayayijabulela isimo esiphila phansi kwaso. Ingakho bakhetha ukuhlala. Inkinga yokuqala esinayo. Bese siba nenkinga yendlala. Indlala iyakwenzisa nento ongayithandi. Yazi indlala iyakwenza ukuthi umfana omncane ugcina usimbiza ngobhuti. Inkinga nje yendlala ileyo. Iyakwenza ukuthi kwesinye isikhathi ama-values ugcina usuwakhohlwa indlala. Bayazi labo ukuthi bazofika nama-food parcel. Bakunikeza iskipa senhlangano. Bese uyagijima uyovotela bona. Awuvoti ngokurizini ukuthi why fanele ubavotele. Iziphi inguquko efuna bazenze. Uvotiswa ukuthi bakuthole kabi ulambile. Bakunika i-food parcel wasuyavota. Sinale inkinga nje ezimbili eyikhona. Angazi nokuthi ngithini. Angiyibambe le video. Kodwa kuyadumaza ukuthola i-article ezokutshela ukuthi 3,240 yothisha bangama-foreign nationals. Angifuni ukuyikhuluma ey'ngane. Angifuni nje ukuyiqala. Angikhuluma nje ngothisha. Ngoba sinabo othisha aba-qualified. Ngikhuluma mina ngabazali ebebeqiqa ngeviki eliphelile ne-March and March lapha e-Eddington. Kungeyona kuphela. Ngisho eGauteng bayakhala. Ngenxa yokuthi iy'khala abayitholanga. Kodwa abantwana abangama-foreign nationals iy'khala abayitholile. uPanyeza Lesufi owumpremier waseGauteng uma ekhuluma lona lolu daba lokuthathwa kwey'ngane zama-foreigners ukuthi zibe yizona ezinesikhala. Kakhulukazi ezinye futhi ezingama-undocumented foreigners ukuthi igcine ithole isikhala ingane zase-South Africa zingasitholanga isikhala. Yena ukhulume kanje. Good morning, Iman, and thank you so much for the opportunity. Let me extend my sincere greetings to your viewers. Iman, on the onset, I need to accept and share the frustration of our parents. It's not our intention to have parents going through this pain and difficulties and confusion. I have to say it. I immediately requested the MEC and that mission team to give me a full briefing on what we can do immediately. We've taken 3 important decisions. One, even if schools are full, we've requested them to expand with 10%, which simply means that there will be overcrowding in our classroom. Secondly, we've requested that we immediately release funds to schools that can provide additional accommodation. Either they have to use their either school halls or other, so that they can get the desk, the chairs there. And thirdly, is to then start now to attend to matters of
of extra accommodation in the entire province. But going back to your question is that if you take into consideration people have applied to be in our schools from grade 1 to grade 12 and take into consideration the number of classrooms we have, if you have to give it average of 40%, 40 people, learners in the classroom, we've got sufficient classrooms. The pressure remains in areas where people believe that they need to get the school. I'll give you an example of Parktown Girls. That school can only take almost 200, let me say average 200 grade 8. And they received over 2,500 applications. So no matter what we can do, they only have 200 spaces because parents prefer that school. But if we've got more than 2,000 applications, it's not an online problem. It's a space problem because that school can't be converted to a grade 8 only and not have grade 9, grade 10, grade 11. And if you ask parents that indeed you applied at Parktown Girls or GP Girls, but we request you to go to, say, another school, the parents will say, no, I don't want that school. I only want a Parktown Girls. And they will make arguments. I stay next to maybe 10 kilometers next to the school. You find that there's somebody that stays also 5 kilometers or 2 kilometers from the school. But this is frustrating. We've gone through these processes before, and I want to assure parents we've issued a communique. Ingenkulu nje ehlasela izwe lase-South Africa ukungabi nama-leader. Ake sithi uhlala emqashweni bese kuba neconsi elingenayo endlini la uhlala khona. Akusizi ukuthi njalo wena noma kunemvula uzokhathazeka ukuthi uwamopha kanjani amanzi. Kanti isisombululo ofuna sithi ngiyivala kanjani le mbobo ukuze ngaqhubeki lamanzi ukungena ngoba uma ungayivali uyophilela ukumopha njalo. South Africa kuleso simo. Lento akhuluma ngayo uPanyaza Lesufi into abayaziyo. Into abayaziyo. Yabona njengoba benama-stats weingane ezizalwayo. Banawo ama-stats weingane abazi ukuthi ingane ezilindele ukuthi ziyoqala isikole zingaka. Why ke kungahlelwa? Why ngakhiwe ezinye izikole? Konje imali ayikho. Imali ikhona for ukuthi yondle bona, yenze bona babe izigwili, babe ngama-millionaires. Yenza ukuthi bona baphephe nemindeni yabo. Kodwa ukuthi kwakhiwe izikole ayikho. Yokuthi kuqashwe othisha no-nurse nodokotela ayikho. Sengicishe ngenza iphutha. Ngicishe ngenza iphutha. Ngazibuza ukuthi kungani ngingathathwa imali. Sengikhumbulile ukuthi imali konje ayikho. Ne-comment engike ngayibona ey'nsukwini wathi omunye le channel ngeke asayilandela ngoba i-xenophobic. Waphendula wabhala futhi omunye i-comment eseceleni wathi no, iyamxaka lento ukuthi sikhuluma ngama-illegal immigrants ney'ngane zabo ekungafanelanga ifunde. Impi yethu siyibhekise kwabamnyama kodwa bakhona amaNdiya, akhona abelungu. Usho ukuthi thina silwa noma-Afrika. Uma-ke sinabantu abacabanga kanjalo, funeka bangisizeke, basheshe bahambe kule channel. Ngoba umuntu ola illegally, that's a crime. Ukuba nje se-South Africa, ungangenanga ngokusemthethweni, it's a crime. Lokho nje kukodwa it's a crime. Why fanele sinegotiate? Okwesibili, asiziboni ingane zamaNdiya nezabelungu ziyobhalisa kuma-public schools la kubhalisa khona iy'ngane zabantu base-South Africa, laba abahlwempu abanye, laba banga-afford abanye ngoba ama-no-fee school. Asiziboni lezo ngane. Ngakho-ke asikwazi ukusuka la siyolwa nabo abathatha iy'ngane zabo bayibhalisa kuma-private schools. Zi-undocumented, be-undocumented nabo abayozibhalisa kuma-private schools. Akekho ozobalwisa, akekho ozobakhulumisa ngoba bazokhokha. Kodwa kulezi ma-public schools nama-public clinic kuzoba nenkinga. So uma kukhona umuntu ocabanga kanjalo, akufanelanga ubugebengu bubugebengu. Mina I'm the law-abiding citizen by choice. Ngikhethile mina ukungabenzi ubugebengu ngoba ngibona ukuthi angeke bungisize ngalutho. Into ekhethwe yimi. Manje akufanelanga bese ngijabulela umuntu owenza ubugebengu eSouth Africa. Ngoba ubugebengu angibuthandi.
mina ngiyajabula uma ngizwa kuthiwa amaphoyisa kuney'gebengu azidubulile. Kuyangijabulisa lokho, akekho umuntu engimfisela ukuthi efe, kodwa umuntu ohlukumeza umphakathi ayisamaphoyisa yamdubula wafa, ngiyajabula. Shoda ngakho nje ukuthi anginayo inkundla la bengizoveza khona injabulo engiba nayo uma kuthiwa udutshuliwe, ikakhulukazi uma engesiwa se-South Africa. Ngiyajabula, ngiphatheka kabi nje labantu mabekho njengoba ngiyazi ukuthi bazophuma, kodwa uma kwenzekile wadutshulwa ngiyajabula ngoba into engisuke ngicasula ngayo ukuthi ushiye izwe lakhe wazokhetha ukwenza ubugebengu eSouth Africa. Mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo, ngiyabonga.